Sibingelele kubalaleli nakubabukeli besihle update worldwide. Namhlanje ke sinilethele uNhlanhla Ntaka kade echaza ngezepolitiki ukuthi abaholi abakwazi ukuma eqinisweni, abanalo iqiniso abaholi bakuleli eSouth Africa. Bayashintshana nje kodwa lokhu ushintsho kushintshana bona kuphela, kodwa lokhu ushintsho abafika nalo kusuka kudala kumaqembu epolitiki akuleli. Ngabe usho ukuthini ngalesi sihloko esikhuluma ngaso namhlanje? Isihloko esithi usifumbu kona uqhaqhazela, mhlawumbe siqale sithi yini usifumbu kona uqhaqhazela. Leni inkulumo yabenguni echaza nxa omunye umuntu ebona iphutha komunye kanti elikhulu naye lingakuye. Umuntu angabe sayibuka yena ukuthi awunayo nobhici njengoba ekhomba abanye abanobhici nje. Ngeshwa ke eNingizimu Afrika sifikelwe isikhathi esinzima kakhulukazi abavoti, ngoba kulamaqembu akhona ezepolitiki elibusayo nalawo aphikisayo aneyinkinga ezicishe ezifane ezenza umvoti oqaphelayo agcine sengasaqondi ukuthi empeleni kanti ubani umuntu okhuluma iqiniso. Sizwa abaholi bamaqembu bekhuluma izinto babuye bayiphikise. Isibonelo, iqembu elibusayo umzabalazo walo nokwakheka nje kwalo lalakheke ezimisweni zokubuyisa umhlaba, umuzwa, umlando uDokotela uDube uMafukuzela uze umlando uDokotela uFeme. Bonke kwakuyinto yokuthi sizolwela umhlaba, kodwa uma usuzwa ukukhuluma kule minyaka edlule inkulumo ibingasasho njalo. Ukuthi njengoba ingasasho njalo nje manje usuyababuza ukuthi nani the qaleni abasakwazi ukusho, sebeze bangena kule ngcindezi njengoba manje sekuyibona sebekhuluma udaba lomhlaba kakhulu, engazi ukuthi udaba olusha abantu bona abayekelele. Uthi uyalalela futhi nakulo iqembu eliphikisayo iEFF nalo uzokhumbula ukuthi laliqale lithi lifuna ukulungisa udaba labantu laba bamabhangi oABSA. Uthi mase sifike isigaba sokuthi nabaphela bakwaABSA baphozomele sebebanjiwe ukuthi ngempela bagile imkhuba. Usuzwa futhi abaholi babo bathi hayi manje sizokwenza ngesikhathi sethu. Uthi uyalalela nakuyona iDA le eyayithe yona ihambisana nobandlululo ipha abanye abantu ezikhundleni. Uma sekumholi wayo unkosikazi uZile naye izolo isikhuluma olunye udaba lokuthi hayi izothi samphenya kodwa beqhubeke esebenza. Lokho kuchaza ukuthi amaqembu ethu nosopolitiki bethu sebevela amaqoki lawa abayiwo abasakwazi ukukhuluma into eyodwa bayemele, okwenza kube likhunike ukwazi ukuthi lelizwe liyapi, ngoba abavoti badinga nje iqembu eliyodwa eliyomela into eyodwa likhulume. Uzwancoma amaqembu amabhunu ngoba uyabona amabhunu ashinto eyodwa nje akhuluma izinto ezimbili, udaba labalimi nodaba oluphathelene nolimi lwabo. Abashintshi kulokho laba bakithi namhlanje uma ke wabona nje abelungu bebaningi kuyashintsha ukukhuluma, uma bohlanga bebaningi ushintsha ukukhuluma, uzungazi ukuthi ekugcineni kanti yini umongo walento ekhulunywa abaholi bethu, okuyinto ke eyihlaze. Yiko ngithi abantu abasenkingeni ngeshwa ngabavoti, ngoba yibona manje asebesenkingeni yokungazi ukuthi kanti iqembu lami noma abaholi bami bamele uphi umgomo. Yiko ngithi ke noma bekubhekana uzomnyethi hayi lo usephethe kakhulu, kodwa iqiniso lithi sifumbu ubona uqhaqhazela bobabili bonke nephutha elifanayo babhala bayacishe ezintweni ezithinta bohlanga. Ngiyacabanga ukuthi ubhalile nangalolo ludaba kuyilona iphephandaba iBayede. Kuphi mhlawumbe ufuna ukuthi nomfundi walo akucoshacoshe kulokho akumele ahambe nakho? Engicabanga ukuthi abafundi bethu kakhulukazi ongabohlanga ngoba siyiphepha labo nabanye nje ukuthi ake sifunde manje isikhathi lesi sokuthi siwafundela amaqembu ethu. Yebo siyawathanda, singamalungu awo, amanye sawajoyina ngoba ejoyinwe ngobaba nomama bethu. Ake siyibuze manje ukuthi ngempela kuseyiweni lamaqembu ethu akuthanga. Uma ngewona ake njengabohlanga sithatha isinqumo sokuthi siwenza kanjani abuyele kuyingxabo zawo, ngoba ngikusho lokhu ngoba into ezungeza abantu baseNingizimu Afrika laba becindezelwe ebuhlungu ileyo ukuthi izenzo zabaholi bethu, izenzo zamaqembu ethu zizokwenza ukuthi umzabalazo wethu wonke wabazali bethu nabazali babazali bethu ufelwe amathe izukulwane. Ngamafuphi njengoba sesinaba
holi nje namaqembu angenamgogodla sisenkingeni yokuthi izizukulwane zethu ezizothi uma zithi ziyaxoxa ngoba ziyophindela engcindezweni esasikuyona ziyobuza ukuthi awu iminyaka engamakhulu amane onke nibulawa nidingiswa niboshwa nani boshelwa khona lokhu ngoba bazobe bengaliboni ngesabo isikhaya yikho ngithi iNingizimu Afrika ngokozepolitiki kakhulukazi kwabohlanga isemipheni yamaqembu nabaholi abangenamgogodla ngamaphutha abo umzabalazo wethu wonke ozofelwa amathe yiko ngithi ake sifundeni manje bakithi wonke lamaphepha noma ngabe bayede noma ngabe iliphi elinye olithandayo ake ufunde ngokujula ungathathi isinqumo ngoba usufundele lodwa usuthatha ke isinqumo ake uwafunde wonke bese uqhamuka nesithombe esikahle ngoba iqiniso lithi umuntu ozokwazi ukukhipha abaholi bethu namaqembu ethu enkingeni ithina bese kokugcina abohlanga bakhumbule ukuthi ufishi namanzi ufisha ukwazi ukuphila ngaphandle kwamanzi kulokhu amaqembu ezepolitiki nabaholi bethu bafana nenhlanzi thina sifana namanzi amanzi ke anamandla okwazi ukwenza inhlanzi yenze lokho okufunayo ngoba umeka shabalala nenhlanzi iphelile ake sisebenze njengamanzi sikwazi ukubuka sikwazi ukuphawula sibe ingxenye yokubusa ayingenziwa lento yokuthi kuthiwa bohlanga bahle kuphela uma kuvotwa akuthi uma sekuvotiwe phela bese selusa lokho besithenjiswe khona ngoba into eyenzakalayo manje nje ubabona bekhuluma into engahlangani nje ingoba bayasazi ukuthi asibona abantu abaqaphelayo sibahle nje makuvotwa kodwa emva kwaloko sesiyohlala njena sibuye ngokuminyaka emhlanje ake sisukume ngoba umzabalazo wethu sonke nokwazali bethu usengcupheni ngabaholi namaqembu angenamgogodla ashinto namhlanje ashenye kusasa abendlovu enamandla enhla nasezantsi siyayibengela dadewethu ake sibheke isihloko namhlanje osiphethe emgodleni la othi khona intsha yabohlanga bosuthi ke yichilo lezizukulwane ingabe lokho kusho ukuthini inyanga esibuyo ugujwa usuku lumqoka kubantu abasha eNingizimu Afrika nokwenza osopolitiki nohulumeni bakhulume ngabantu abasha ngeenkinga zabo nalokho kufuneka kwenzeke ukuze sixazululeke umbono wami ke uthi ukuze ukwazi ukulungisa inkinga kufuneka dadewethu uqale uyiqonde ukuthi iqale kanjani ngoba uma ungakwenzanga lokho uzogcina usuqhamuka nexazululo entweni engeyona inkinga bithi ke lami inkinga yentsha eNingizimu Afrika kuyona inkinga yentsha yonke yaseNingizimu Afrika inkinga yentsha yabohlanga baseNingizimu Afrika inkinga ayikho eChatsworth ayikho ebelungwini ilapha koChesterville koLamonti koSikhawini koNongoma kubo bonke abohlanga mangase uhulumeni aqale alungise lokho ukuthi ixazululo esiqhamuka nazo kufuneke ziqonde la kunenkinga khona inkinga ibhekene nentsha yabohlanga okwesibili inkinga lesinayo akuseyona inkinga yesizukulwane esithize kepha sekuthobelene izizukulwane ngisho ukuthini na ngisho ukuthi kunomuntu namhlanje ngokwenombolo nenqubomgomo yaseNingizimu Afrika okuthiwa umuntu omusha mhlawumbe uneminyaka ngithi nje u17 loyo muntu unenkinga yokuthi ngeke awuthole umsebenzi noma ngabe uyafunda uzoloku enenkinga ungawuthola umsebenzi kepha futhi loyo muntu uzalwa unina noma uyise uneminyaka mhlawumbe u35 noma usesigabeni sokuthi naye uyaphuma ekubeni yintsha ngamafuphi unabantu ababili emndenini oyodwa abayintsha abahlupheka ngendlela efanayo abanenkinga efanayo naye lo ozala lo ongena namhlanje ekubeni yintsha naye ubezalwa umuntu okade yintsha useze waphuma namhlanje kade ehlupheka yiyo ngithi kuxhobelene izizukulwane uma ubheka ukuthi izizukulwane ka76 nesika 86 nesika 96 nesamanje kuxhobelene inkinga enkulu emndenini owodwa uhulumeni uma engasathi nje ufuna ukubheka inkinga athe yentsha uzothola ukuthi kunabantu abahlanu okufuneke alungise udaba lwabo umbuzo kodadewethu uthi wenza kanjani uma uhulumeni ongenamali njengalo wethu ngoba kufuneka wamukele ukuthi one
kunabantu ozokufuneka uhlale njalo ubalekelela njengohulumeni ubanika izibonelelo ezithize noma ngabe uyathanda noma uthandi okungenani iminyaka eyishumi noma ngama20 ngoba sebevese sebelimele futhi sekukhona isizukulwane ongeke usasilekelela ngisho ungaqhamuka nakuphi sekubhedile kuso kepha likhona ithuba lokuthi ubalekelele njengohulumeni. Okokuqala uhulumeni wethu wenza iphutha lokuthi uma ethatha umbuso wangaba nenhlelo uma uthathe ngo1994 ngoApril 27 wangabisaba nenhlelo uma eqala iYouth Commission ngo1996 zokuthi ozalwe ngo1994 ozobe sekhulile mhlawumbe ngo2000 zithini inhlelo zokumlekelela ngoba izingane ezizalwa manje nezizalwa emva kwethu zingena ogibeni olwangene thina siseyintsha. Uhulumeni akaqhamuka ngalezinto zokuphephisa izingane ngamafuphi ufuna aqhamuke nenhlelo zokuqinisekisa ukuthi ingane ezalwa namhlanje ayibi nenkinga efana nonina noyise. Okwesibili akashaya umthetho othi wonke umuntu onika isibonelelo uhulumeni eNingizimu Afrika emva kwenyanga eziyisithupha uma engayanga ku-TVET College yangakubo bamthathe mahhala ku-TVET College afunde noma yiliphi ikhono izonqanyulwa leyo mali. Lokho kuzokusiza ukuthi uzothi noma unabantu abathola izibonelelo kodwa uyazi ukuthi okungenani esikhathini esingangonyaka lo muntu uzophuma ekuthweni izibonelelo ngoba eNingizimu Afrika dadewethu ukuthola into ekuthiwa i-certificate noma i-diploma kubalwa ama-hour athize nesikhathi esithize ongakwazi ukuthi uma uxhumene ne-TVET kusetshenzwe nomnyango kadokotela uNzimande ukuthi ungabala kanjani amahora ukuze umuntu abe nesicucu ngoba khona intsha ngisho ngathini ngisho ngabe umqashi noma ngabe uhulumeni ayinamakhono noma ngabe ufuna ukuqasha namhlanje uthi nje manje abeze abanawo amakhono ngoba uhulumeni ubanika imali engabalekeleli. Kuyafana nasejele ukuze esikhona isikhathi ngizokwenzela isibonelo ukuthi iplate lokudla ejele kusuka ekuseni kuze kube ntambama lingawo malini noma leyo malini uma ngase uhulumeni ahlephule kuleyo mali afundise abantu ngoba enye intsha ifaka ijele nje ngoba enye into isejele uma iphuma ingena kuyona le engaphandle ekade engenamakhono nayo lesejele uma bengayiphoqile noma bengakwenzile noma ingangenanga emakhonweni izobuya futhi ibuyele emphakathini ongenamakhono naye engenamakhono bese luyaqhubeka udaba. Ngamafuphi dadewethu ngithi uhulumeni wethu kuyamukeleka ukuthi akanayo imali, kuyamukeleka futhi ukuthi nabantu abasha baningi kepha kube khona izinto azenzayo azi ukuthi uzofuneka abe nesizukulwane amukelayo ukuthi ngiyasasiza sekufuneke asibekele ukuthi uzosilekelela njengobenza kodwa akaqalelele kulezi ezimbili izizukulwane lesi namhlanje sesiyintsha nalesi esizalwayo ukuze akwazi ukubeka isimo noma into ethi uma esemdala lo ngeke athole inkinga ngoba inkinga esinazo ziyafana ngisho ngaya manje yobuka umlando okwakukhona ngo1976 ngo1986 ngo1996 kuseyinkinga kubantu abasha namanje ukuchaza ukuthi uhulumeni bonke labathathile abaqhamuka kunezazilo ezolungisela izizukulwane ezayo njengamanje sesithobelene sesonke siyisizukulwane siyihlupheki isizukulwane sabantu abangenamakhono sonke besingabantu abasha sonke sizala abantu abasha sonke singabantu abasha endaweni eyodwa kodwa kumqoka iloko ukuthi asivezelaneni inombolo ukuthi izimo kanjani njengoba ngisho uhulumeni wethu yeba kanamali ngiyavuma nami kodwa imali eningi uyinika abantu bese ingambuyeli ngamafuphi. Uhulumeni ubuyelwa kanjani na imali uma kunika imali wasuba nekhono wangena emnothweni nawe wakhokha intela ila ibuya khona. Uhulumeni wethu uchitha imali eningi ingambuyeli njengoba ngisho nje bangase ngikunika isibalo dadewethu sabantu abathola isibonelelo bese ngithi akuthathwe 200 rand kumuntu emunye ungathola ukuthi usunabantu abangafunda usunesikole esingavuma kwanongoma nje kwahlabisa nje eChesterville elamuntu zingenzeka lezi zinto kodwa uhulumeni wethu kufuneke angasinengi nathi futhi singamunengi ngoba lento ayenzayo wandisa abantu abazoba yinkinga kuyena akasifundisa amakhono ngoba ngeke asasimele eminyakeni emithathu lohulumeni uzobe engenayo imali yokunika intsha eneminyaka ewu13 namhlanje kuzobe sekuyinkinga enkulu kakhulu.